Zuma, viva! Viva MK Party, viva! Viva MK Party, viva! Viva MK Youth League, viva! Viva MK Youth League, viva! Viva Mongameli Olusha, viva! Viva Mongameli Olusha, viva! Amandla! Amandla! Asibingelele maqabane. Awuzazi inhlingane kaMsholozi madoda. Awuzazi inhlingane kaMsholozi ibheke ku230. Zazi inhlingane kaMsholozi. Abavote abantu abavote. Abavote abantu abavote. Vote MK vote. Vote MK vote. Asibumbaneni kakhulu kunaqala maqabane. Asibeni into eyodwa ukuze sikwazi ukuthola lo 230. Ukuze lamazambane abolile avela ibonakalele hodwa leqekelele. Uyabona ke siseThekwini. iTheku lumgogodla wakaZulu Natal. Mawuwina iTheku iKwaZulu Natal usuku usuyiwina. Now ngeke ke laba bafisa ukubona umuntu omnyama ehlele ecindezelwe bavume ngeTheku. Njoba nithi niyayicollapse capitalism khona abafikile bazoyidefenda. And laba abafikile abazoyidefenda baphethe lesilwane esimbe ekuthiwa imali. Yaziwa ke silambile. Imali siyayithanda ngoba siyibukela kude kunathi. Basithatha kalula ngalendlela ukuthi ngo10,000 wena oyiparty agent uzodayisa ama-election. Udayise ama-zillions and zillions of country yakho to foreign agents. Asingavumini ke. Njoba sithi siyabadefeat ongciwa asibakhombisa ukuthi thina mase sibumbene ngisho bangaze bawadilize wonke ama-forces abo sizoba defeat because we are the people of this country. Asilonike maqabane sesiyikhombe eduze intambo kanti nesitha sesiphakamisa amasokisi. Asingavumini ke asisifithe sesiphakamisa amasokisi senze history ngomhla ka29 sobe senze history eyohlala emabhukwini alelizwe generation to generation. Asimbongeke ubaba uNcamalala ngokusukuma beyilida asuvuma ke maqabane futhi sizobamsana kakhulu kunaqala siphethe order. Uthubaba sifuna u230 at all cost futhi singayibonus masithola u330 ngoba sizoshintsha lo mthetho sisekelo ongavuni indle emnyama. Sizoshintsha lo mthetho sisekelo ekuvele kusuka isigebengu sebhunu esabhenefitha kwi-apartheid saceba kuthi makufanele kwenzelwa abantu izinto sithi it's unconstitutional sifake constitutional court ngemali yobugebengu kufike kuthiwa it's unconstitutional. Asikwazi ukuphila kanjalo. The people shall govern. Abantu balelizwe bazolawula. Azulawulwa amajaji awu11 kulelizwe. Uvota abantu abangaphezulu ka28 million. Sithathele isinqumo amajaji awu11 akusoze kwenzeka kulelizwe. Inina ndle emnyama ekufanele niyikhiphe emaketangeni abantu bophe ngayo for uqhuba iagenda ye-white superiorship at white monopoly capital system. Asivumi futhi thina njengamasosha omkhonto wesizwe simile sithi sofa kulento ngeke nisidivide ngeke nibahlakaza abantu sekwanele. Amandla! Amandla! Ngiyabonga mphathisi.